Bukele Real Nqubeko TV siphethe indoda emnyama iMr Coca-Cola ikhona la eduze kwami iqeda ke kudlala istage ijabulisa abalandeli bathi umuntu omnyama mfowethu khamba kahle Futhi siyaphila ninjani? sikhona abantu bafisa ukwazi umuntu omnyama kahle kahle uba umuntu omnyama ungwapi nendawo Umuntu omnyama igama uLuyanda ngwakamthabela Yeah. oqhamuka eNewcastle. eNewcastle kuphi neNewcastle eNewcastle osizweni futhi omdala. Osizweni. Yebo. umuntu omnyama ungene kanjani lapha emculweni ngendlela abantu asebekuthanda ngayo manje ngendlela abakulandela ngayo nendlela asebekudimanda ngayo uma ufika estage bethi ungaphuma ungadlalanga ifike kanjani lento Mngana wami ngayichaza ngokuthi kahle kahle iqale engomeni lento. okay Bengigida nje ingoma, ngagida ingoma. Yeah. Ngagcina ngijwayelana nabafowethu ke ojikijiki noShenga. Yeah. Kwagcina kwayinto ekhona ke nje vele egazini. Yeah. Ngoba sebengijwayele sebengafuni ngiphume. Ngingawenzile umsebenzi. bathini ekhaya bathini ngasekhaya uma sebebona umuntu omnyama sekuyilo muntu osedume kangaka Abantu bangasekhaya ngeke ngize ngibaqambela amangagazi bayajabula kakhulu. Yeah. Ngoba ngishaye bengibona bane support eningi kakhulu Yeah. futhi. Yeah, ilokho nje abanakho abakaze bengixwaya ukuthi hayi ngoba usuka kanje sesifuna ukuthi hayi bangijwayele nje kakhulu bangithanda futhi ngibuka ingoma ushaya ingoma uphinde ujive lento izenza kanjani zombili kulula kakhulu kazi lami lo. yeah Kuyazenzakala ngoba vele kusho ukuthi into engiphila ngayo. Yeah. Yeah, kungaphakathi kumina angikuact angikufake kuyazenzakalela. sisenyangeni abantu abasha umuntu omnyama imessage ongayinikeza umuntu omusha I-message engayinika umuntu omusha ngoba nami ngisasa umuntu omusha. yeah Ngingabanika ukuthi bafowethu ake sizameni ukuthi silwele impilo zethu Yeah. njengabantu abasha. Yeah. Sizameni ukuvusa amakhaya. Sibheke namakusasa ukuthi akuphi. Kuze sokhona nathi ukuthi kusasa sifane nabazali. Ilokho nje bro. enkundleni zokuxhumana sikulandela kanjani Enkundleni zokuxhumana uyatholakala umuntu omnyama ku-Instagram ngumuntu omnyama. dlala ngisho ukhona ngisho esilungu Akukho la ngekho khona gazi lami. Ku-Facebook ngumuntu omnyama, Yeah. ku TikTok ngumuntu omnyama. Zonke izinkundla zokuxhumana kukhona konke gazi lami. mfowethu Umuntu omnyama. asikufisela okuhle kodwa sifisa ukukubona sikubona ngelinye ilanga kuthiwa umuntu omnyama uwelile uyephesheya sikubona usuyi-ambassador yalo yadrink ophuzayo Akunankinga bhuti wami nami isifiso sami ukuthi kube njalo bafowethu umuntu omnyama uyanithanda kakhulu kunengoma kamuntu omnyama ezayo igqomu likamuntu omnyama Okay. lisendleleni bafowethu kodwa nje kothi kushaya insuku lizobe selikhona sizokulandela ey'nkundleni zokuxhumana siyabonga kakhulu bhuti omdala besikhuluma nensizwa umuntu onyama siyokhuluma noshenge manje insizwa ushenge wasehlala nkosi